sikushiya nomfanekiso sawenza kafushane nje emva kokuthi lensizwa yathola idumela lapha sasikhuluma naye isemzini wayo emfangumangele enhlala ngwenya kwaNongoma sithi la luphumulo sohokozelanga zakika ngeke ukufa lokho akufikanga nami kwafika nabasekoloni usale kahle. Socela nje baba ukuthi azithulena kuqala. Awuthi ngani wena? Ngaqala SAP. Kwamashe police station. 18 years. Yaphuma iSAP. Kwaku 86. Kwafika iZP. Ingifika ngisi police station. Ngangena kuyo futhi. Ni reserve. Ngisebenza wamagenga. Kakhulu. Into engiyenzile nje kakhulu ngagcina ku brown belt. Mhlawumbe nakhona lapha bese ngusensayi lapha emakhaya. Oh busensayi la emakhaya. Bengifika ngoba bengiseThekwini phela. Ngifike la mekuphuma isikole kuye mina ingane zabafana ngijimisa. 2001, 2002, 2003 ngalandwa ngalethwa la eParliament. Ngasebenza la eParliament. AsuweThekwini ngiyokwenza advance drive. Ngabuya netifiketi zami ngadrive umntwana wami eungqongqoshe. Ngalonkathi udrive umntwana okaphinda ngene wakwami umntwana waminya eungqongqoshe. Zokushaya. Ngiyaxolisa.